Kahle kahle umuntu owenzeka isilima imina. Kahle kahle sesingiboshela isikhathi sami la. Cha mina into engicela ukuthi ngoba uyabona usibuvele asadingi empilweni yakhe ukuthi ninengane usho lutho lokho. Ungcono uvele ungiyengiqhubhe engithandana naye ngoba vele phela mayisuke kimi ufika kimi ajabule ngalendlela ukuthi like emuva azikho inkinga yabo. Uma ufika kimi ufika kimi ajabule nje abe le nto engiyifunayo vele eyangishela vele ijabule. Ukuze ngawusibule ukuthi asangidinga empilweni yakhe. Kuyabonakala izenzo zomuntu, izenzo zakho usibuka kade ngihleli naye mina. Mina yonke namhlanje. Noma ngihlala phela sesimaye nawe. Maye nawe indoda yakho, maye nami eyami indoda. Ngicela ukubuza Sondiwe. Ukhona inamba kwe-Y block efonini kaSibu? WhatsApp kakhulukazi. Yebo ikhona. Okay. Ish. Shuthi bekuyinamba yakho ke. Shuthi kahle kahle sesibekumele abuze. Ujwayela kabi. No, kanjani? Kanjani mina ngijwayela kabi? Ujwayela nje kahle kahle. Ngiyabingelela nakho babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke njengoba sine guest today, it means khona lento angasayitholi kahle hle ngophethini anaye kwezothando kodwa ngeke uzichazela kabanzi ukuthi ingabe kwenzakalani and why ela ekhaya namhlanje. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sisunjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Kuma bani? UMamthembu Sibongo. Oh okay, umvela sibuya kuphi? Ngibuya eMlazi. Ukhulela eMlazi? No, ekhaya iseMtuba. Oh okay. Yeah. Then eMlazi ufike manje nje sokhulile. Yebo ngifike manje nakhona ngifike ngoMarch. Oh okay, kulonyaka. Yes. Oh, ngicela ungichazela kabanzi ke ngomuntu wakho nihlangane naye kumuphi unyaka, nihlanganele endaweni kanjani? Mhlawumbe ngabe umuntu osuka naye eMtuba noma umuntu ombone nje la eMlazi manje. Umuntu wami lo enginaye ngahlangana naye last day okusho ukuthi mina naye sino 2 years sithandana. Okay. Yes. So ukuhlangana kwami naye sahlangana on social media uFacebook. Okay. Yeah. So mengihlangana naye uGayi uGayi alright akaze ngitshele izinto nje ukuthi mhlawumbe like unomfazi abone ingane ya. So mengihlangana noGayi ke angibile nje lonke udaba lakhe ngim-understand. Yeah, sibe friendly nje ngalendlela emangalisayo engathi mhlawumbe kade sazana like 5 years ya. Kanti anginjalo. So uGayi ke ensuku ngelinye ilanga ngifona. Mengimfonela uGayi ifoni ibanjwe uGeli. Girl thizeni. Yes. Yena umazi lo Geli lo? Angimazi uGeli and angazi ngizwe lutho ngaye. The time kade nisaqala ukuhlangana uthe kuwena unomuntu anaye noma wathi kuwena usingle? Mina ngihlangana naye uGayi akaze ngitshela ukuthi unomuntu. Kodwa nje okay. Yes. Washo ukuthi into yakhe akafuni ukuyixoxa ngoba engathi ayikho right. Unamama womntwana? Umama womntwana yebo unaye kodwa ingane zabo and bayikhulisa ngalendlela ukuthi bayabambisana noma uyena kuphela noma umama kuphela? No, ngase enganeni ingane zakhe kwangamawele zenda. Oh yes. So too. Yebo. Okay. Yeah, kodwa uGayi ngitshela ukuthi unayo umuntu nje ngitshele lutho. And awukazi ubambe lutho? Angaze ngibambe. Ubephethe kanjani ke uthandweni lenu? Nisaqala nje futhi ukuhlangana. Bekhamba kanjani? Bekhamba kahle yonke into. Kumnandi ya engisupporta lapho nalapho. Financially? Yes. Enza sure ukuthi ngihlezi ngihappy ngasonke isikhathi kuseni imintambama ehlezi ngifonela. Yeah, ngesikhathi ngimdinga ngaso ngimfonela even na WhatsApp. So umndeni wakhe uke wakuhlanganisa nawo noma ubesafihlile? Wayethe akafuni ukuthi ashesha utshele umndeni futhi uqale sabo sazane kangcono. Okay. Khani ngihambe ngiyekha kubuya. Okay, izanazo ke kwase kwenzakalani ke? Hayi ngimfonela uGayi. uGayi angayibambi ifoni. Ngiphinde futhi ngimfonela. Aya answer uGayi ifoni athi ngikhuluma noba. How? Ngiyakutshela. Ngithi mina hayibo ukhuluma nentombi yakho. Akasesavile nami. Usavile nje uGayi into yakhe ahlahle nje yonke iqondile. Yini pho abuza ukuthi ukhuluma nobani? I think ngaleyo day wayenoGeli endlini. Yabo.
Hayi ngithi mina hayibo ukhuluma noMamthembu nje athi ayi angikwazi ngicela ukhiphe inamba yami efonini yakho hawu. Okay fine ngangakhuluma izinto eziningi ngavele ngadrop ifoni. Yeah, lesami ngidrop ifoni maybe within 5 minutes ngibona inamba engayazi ngifonela. Ithi hello asihlukana nendoda yami iphuma endodeni yami. Ngithi mina mana ke sis uzi indoda yakho ubani nowakaba. Mina lo muntu akaze ngitshela ukuthi unomuntu. Angazi lutho nje kahle kahle. Athi hayi ke imina ke umama wengane zakhe uMasibanibani ngithi ayi angikwazi ke mina lokho. Umama wengane? Yebo. Lapho wena uyazi lo ngane le? Angazi nje lutho. Wena wazi lezi zinto? Yebo. Yazi ngivele nje engacucuza ngivele ngivala ifoni yami ngithuthi ngisidu. Ugayi, okay dukuduku. Ngibone isiyangena WhatsApp ugayi. Uvela unganqunquzi? Angiblutik. Kusingakusasa. Phinde futhi ngiyam WhatsApp ugayi. Ugayi sengiblockile WhatsApp. Ngingazi manje ukuthi ngenze njani. Ngambuzi ngenze lutho. Athi emini ekwi-lunch angifonele nginamba yase-office. Ngifonele ngithi hello. Athi yebo mama njani ithi ngiyaphila. Ngithi wafona inamba yase-office kwenze njani? Asho ukuthi angazi ukuthi ifoni yami kwenzakaleni ngayo. Hayi cha okay. Ngivele ngithi ayi alright ayikho inkinga imbuzi impilo yaphila nje asiyayo yonke into right ngithi hayi okay. Ayi ngelinye iday futhi ngiphinde ngifone yimi la ngihlezi ngifone nje ngenjwaye ngithi mhlawumbe uGeli usehambile ube uGeli wafika kanti uGayi usemsebenzini. uGeli usuka kubo uya kwaGayi uGayi usi mayefika endlini ufica umuntu ugcwele indlu akambizanga amenza ngalutho. Ngingazi uma uGayi uqinisile ngoba uyena owangitshela lokho ngingabuzanga. Angiphinde ngifone hawo. Dukuduku athi uGeli ifoni iphuma endodeni yami uNesifebe ngitsho sehlukana nomuntu wami. Ngitlalela ke mina uSibanibani nazi ngitshela ukuthi unomfazi. Nazi ngitsho mhlawumbe khona lapho uhambisa khona inkomo angazi lutho. Wena ngabe uphuma endodeni yami lo ndoda leyo ke. Ishele mina ngoba yazi ukuthi ngiwutho empilweni yakhe yingoba wena awusekho. So phuma kena. Njengoba uhleli nalapho ucabanga ukuthi angeke yini azashele. Ngoba lo muntu umdala nje obumgadile engashela noma yini. Wathena phuma endodeni yami yazi ukuthi nje ngeke uzungimele. Hawu ngiyakutshela ngavele ngavala ifoni ngamangala. Ayi uGayi ke qhubeka nje echese nami ku Facebook ngoba WhatsApp vele uGeli wasengiblockile echese nami uGayi ku Facebook yabo yonke into nje ibi right. Ngimbuza hawo umuntu akho sehambile na athi wena awucabangi nje ukuthi uyovela endlini yakhe noma kuthiwa ubizwa ngakhe ukulunguza nje ubuka ukuthi kanti story lapha kwenzakalani awucabangi lento bengicabanga kodwa ngabe ukuthi wazibamba ukuya kumfana ngambizanga kuzodala inkinga. Ngabe ngase ngoba umuntu wesifazane wazi ufuna nempilweni ngeke ngihlale phansi ngizobona ngoGayi ukuthi wenze njani. Yangathula kanjalo ke uGayi ke ngikhuluma naye ku Facebook nje as if yonke into i-right phakathi kwami naye yabo kodwa ngingamblame ngoba uGayi once wabeka ifoni phezulu uGeli agxuma ahlale ephekwayo ayiphethe yes. So indaba nje ilapho manje angazi ukuthi ngenze njani angazi. That's why ukuthi ngizele ekhaya ngicela ukuthi ningisize. The time uGeli lo ekufanele wakufanele nge-private number noma inamba ongayazi yakhe. Ayibona because uGayi nginenamba ezo zakhe. No ngaze ngisave. Ungaze usave. Yes. So njengoba usinikezile inamba yakhe kushuthi iyona namba litholakala kuyona leya. Yeah yilo namba. Sifonelile ke lo namba le and simtholile uGeli. And the same kade sikhuluma sana naye ashonga ukuthi wena ubhalele kwishow kodwa simtholile and uvumile ukuthi afike kumanje ukhona. Angazi uma ukuthi wena uzimiseleni ukuthi ngimlande manje mhlawumbe usukulungeleni ukuthi mhlawumbe ukhulumisana naye buso nobuso ubuze imibuzo ofisa ngale ndlela ongafisa ukuthi ubuze ngayo imibuzo. Ngimlanda. Ungamlanda inkinga. Sharp ngicela usilandelayo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esingasisifisa ukuthi simbuze yona. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo njani? Ngephela kunjani? Siyaphila. Uma bani? Mabuthelezi. Oh okay usondiya ubuya kuphi?
Ngibuya e-Avoca kodwa ngemvelaphi yami ngisuka kaMaphumulo kodwa ngokuhlala sengihlala khona la eThekwini. Oh, okay. Uyamazi usisi Mhlenayo? No, angimazi. Uyaqala nje ukubona ubuso. Ngiyaqala nje umbona. Okay. Mawuzwa kuthiwa uhlelo okulona lithi umfuna nomuntu wami and then jikijiki uhlelo nosisi ongamazi kufika nemqondweni wakho. Ngithukile khona ngimangele. Ngoba angikaze ngathandana nomuntu. Okay. Hayi. So njengoba ubhalile kuhlelo oluthi umfuna nomuntu wami ngesimanga sokuthi akekho right kwi-relationship yakhe and ungabi right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngiyacela ukuthi umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena ukubizeleni la. Usisi. Yes, ngiyacela ukuthi umuphi isikhathi sakho umlaleli. Oh, okay, ayinkinga. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Phela sisi. Yebo ngaphela kanjani? Ngiyaphila nami. Yebo. Ngibhalele lana ngoba nginenkinga ngazi sokwenzakalani phakathi kwakho nendoda yami. Uyayazi indoda yami engikhuluma ngayo ungayimangazisi. Indoda yakho? Kuba igama? Hayi igama libalulekile uyamazi nalo muntu engikhuluma ngayo. Hayi sis, angazi mina ukuthi ukhuluma ngamuphi umuntu. Okay. Ngiyengizile ngifona efonini yakhe. Ngize mention. Mengifona uphendule wena incingo zakhe. Ngiphendule? Yes. Ayisisi ngeke. And menginothisa ivoice iyafana neyakho. Wenzakalani? Lapha eqhubakala phakathi kwenu babili. Angazi mina sisi ngoba umuntu wami usibuna sinengane naye. Angazi ukuthi umuntu wakho mhlawumbe ngikhuluma ngaye kuyimpela engikhuluma ngaye nami kodwa ngiyazi intshela ukuthi unengane nawe. akaze akutshele. Akaze ngitshele. Nanokuthi nje unomuntu oqondile anibambisene naye mhlawumbe ngokwempilo akaze ngitshele mina lokho. Ima ngoba uthi umuntu wakho kanjani ahlanganaphi? Umuntu wami uhlalaphi? Ngifuna ukwazi sisi. Angisizwe story kahle ngicela ungibeke esithombeni. Yazi mina noSibu kade saqala ukuthandana mina. Hayibuye. Kade saqala ukuthandana noSibu engenzela yonke into engifunayo ubengenzela. Mengifuna imali angifakela kukade engangenzeli khona uSibu. Mhlawumbe ushele mina ngoba ebona ukuthi wena yabo. Ngoba wena uthi njani empilweni yakhe. Lutho ke sisi usiNosibusa xabana nini? Sixabana nini ngisakhulelwe. Wahamba. Yazi kumele ngisakhulelwe uSibuna wahamba kodwa akaze ngitshela ukuthi usebuya nentombi ngoba sasebeza kutshele. Uxabana kwenu vele khona kwamenza ukuthi azaphumele ngaphandle hambe yoshela ngithi wathola mina ke. Awumeke wena ukhulumile nawe uSibu wambuza ukuthi unazo izingane noma unawo unkosikazi. Uyena kumele atshele mina nami ngambuza futhi ngambuza exactly njengoba usho kimi ngambuza. Ngitshela nje yena akanayi umuntu. Akanangana loyo muntu. Wena yini into oyiphikayo phe wena hlezo uasamafuni kaGayi and ukwasemva kalokho ungabona inamba engayazi. Mase swami kodwa bangathi ngimoshela isikhathi. Angimoshela isikhathi. Yini onayo mhlawumbe ephathekayo ukhona kuningi. Ngikhombisa iPhone ngiphethe ngikhombise bani swami. Iphone sisi yini into oyifunayo? Lalela yabo umuntu owenza isilima la ngathi mina. Ngicela kwazi ubuthi uthe uneminyaka kanje nithandana noSibu? Sina 2 years. Nineminyaka nithandana noSibu? Sibuka sina 4 years ngithandana naye. Umngane nomntwana wenu? Una 2. Shothi ngalesi sikhathi nanitseni xabene ngaso. Kahle umuntu owenzeka isilima imina. Kahle sesongiboshela isikhathi sami la. Cha mina into engicela ukuthi ngoba uyabona usibuvele asadingi empilweni yakhe ukuthi ninengane angisho lutho lokho. Ungcono uvele ungiyengiqhubeke ngithandane naye ngoba vele phela mayisuke kimi ufika kimi ajabule ngalendlela ukuthi like emuva azikho inkingi yabo. Ubefika kimi ufika kimi ajabule nje abe le nto engiyifunayo vele eyangishela vele ijabule. Ukuze ngayo uSibulo ukuthi asangidinga empilweni yakhe. Kuyabonakala izenzo zomuntu, izenzo zakho uSibu kade ngihleli naye mina. Mina yonke namhlanje. Noma ngihlala phela sesimaye nawe indoda yakho, maye nami eyami indoda. Ngicela ukubuza Sondiya. Ukhona inamba kwe-Y block efonini kaSibu? WhatsApp kakhulukazi? Yebo ikhona. Okay. Ish. Shuthi bekuyinamba yakho ke. Shuthi kahle sesibe kumele abuze. Ngicela kabi.
No, kanjani? Uyamjwayela. Kanjani mina ngijwayela kabi? Uyamjwayela nje kahle kahle. Kahle kahle wena ongijwayela kabi ngoba mina ngithi noSibuna sinengane. Shuthi phela umfana wakho yena okwenza isilima-ke hayi mina. Uyena okwenza isilima. Wait, Yena yini okwenza wena isilima. ephathekayo onayo noSibuna? Ngiyithanayo ifoni. Ifoni yami. Into oyifunayo? Uyakuzisa nekhanda. Wena. Hayibo, kahle bothi uguge kanjani? Hayibo sisi. Uguga ngenaphi manje? uSibuna asakufuni sis. Ungenaphi? Noma ngathiwa mhlawumbe indlela enizama ukuyenza. Okusana uyangithanda. Hawu, ubuze ngani? Mhlawumbe indawo pho ngibizela. Ngizengitshela. Ngibizele lo nonsense. Ngibizele udoti la, ngibizele lo doti Awubona la. udoti? Unesibindi sesiningi ngile eceleni. Usunengane-ke noSibuna. Cela uhlukane naye phansi ngoba mina uyangithanda. Hayibo. Ngihlukene baba nganyami kanjani? Baba ngane yakho ukusizaphi lokho ukuthi baba ngane yakho? Wena unalo sonje. Usengaba ubaba ngane yakho kodwa uthando lungabi. Kahle kahle umuntu ongijwayela kabi la uwena uthi ngibizela udoti la ngibizela amakhamera. Yabona lo Sibulo kanye ngizengiphume. Hayibo sisongijwayela kabi. Ngicela simfoneleni bandla uSibuko sizwe ngaye ukuthi ithini into yakhe. Akafonele bandla. Ngiyacela sinisifonise. Hello? Buti kunjani? Yaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Singakhona ukukhuluma noSitufuze la ngamandla ezulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Ngiyadrive njengamanje ngisemgaqweni ngiyokuhlokha emsebenzini. Eshu Matasa, okay, I know ngiyabonga kakhulu. Ngisematasa nje kwamanje. Nxa sikuphazamisa ngiyabonga kakhulu. Okay, bonga mina. Sha. Ngiyasimanga sokuthi-ke uMatasa ubhuti. Sizophetha ngokuthini? Uzimisele ngokuhlala kwi-relationship noma umuntu vele osepakishile uma engasemnyango? Mina ngihleli asazi nini. Uhleli. Ngihleli. Uzimisele ngokuqhubeka uthanda noSibusiso? Ngihleli nje angindawo. So about 2 nabantu baSibusiso. Yeah, ngoba ngoba kanjani? Ngikwazi-ke lokho. Asazi phela. Kuzomele ube khona osukayo. Ayikho umuntu ozosuka. Awufuna usuka noma Uzoba khona-ke uzobona sis. Uzoba khona and mina ngiyindawo. Nama ngiyindawo. Kuzomele kuphume wena. Hayi ngoba yini? Ngoba mina nginengane naye. Wena unalo ukuthi ephathekayo. Ukuba nengane kusho ukuthini? Kusho ukuthi owami. Angiyindawo. Wena yini ephathekayo unayo? Angiyindawo. Uyazibona ukuthi uguga kanjani? Angiyindawo. Lo muntu omlandelayo mncane, ubhizi ulandela nengane. Uyangithanda mos. Hamba ubantanga bakho indaba kanti. Uyangithanda. Asisobona-ke sisi ngoba ngiyindawo-ke. So about 2 niyavuma ukuthi nithanda nomuntu oyedwa? Lutho. Ngabona kube isithembu nje umuntu engivumayo. Hayibuye. Ngoba nami ngiyamthanda. Isimami. Angeke yenzeke leyo ngenza ngifile. Kuzokwenzeka-ke. Ngeke. Nakho sekwenzekile. Kuzomela usuke sisandini wena emadodeni abantu. Yini into ozoyenza ngayo? Ukuthi sengisuke. Angiyindawo. Yazi ungijwayela kabi. Sasa lokho kufaka ikhanda lakho. Yazi ungijwayela kabi. Angiyindawo. Siphetha ngokwenza njani? Yekho umuntu ophumayo. Okay, so ni right ngokuthi ninonke. Mina nje ugawi yena uyozasho ukuthi cha, angisakudingi. Angiyindawo. So zizwa kanjalo ubhale kuhlelo and then masuthola umuntu uthola ukuthi wafika ngaphambi kwakho and unomntwana naye ufila kanjani? Ngimangele nje kakhulu mina ngimangele kahle hle umuntu ongeneqiniso uyena ugayi. Usaphi nomthembe? Kancane ngizimse. Kodwa ukuthi ngiphume kuye ngikwenze lokho. So ukumthanda kwakho indlela ebekuyiyona kuqala ungakahlangani nosisi uma wengane zakhe kusazophinde kufane noma kuzokwehla noma kuzokhuphuka kakhulu noma ithini into kusoka manje ngephambili? Anginawo amaningi angazi ukuthi ngithini. Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi since benengane yona le no 2 years. Nakubona kuzoba tough. Because baye bathi once kwafika ingane izinto ayisaba mnandi yesaqaleni. Yeah. Okay. So wenelile ngeimpendulo bekunikeza zona uMabuthelezi. Yes, ngiyazi ukuthi uSibusiso simtholanga na kanjani sikwazanga ukubuza imibuzo besifisa ukuthi simbuze yona but okutshela uMabuthelezi wenele ngakho.
omunye ubaba ungiphathanga kahle. Mm. Yeah, because mina shuthi the time uGayi eza kimi Mm. ube umuntu nje yabo. Single. Yeah, indlela engibona ngayo kanti egcineni kuzophuma ifanele ukuthi banengane. Ilento engimangazile. Sondiya, ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi usihloniphe, ugcine ngokufika la ekhaya namhlanje. Ngiyazi mhlambe ngenze ukuthi khona izinto esikhulumile noma usisayikhulumile ezingakuphathanga kahle. Ngiyaxolisa kulokho kodwa ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike. Yebo, inkinga sisi. Mbuka lapha ekhaya sikhethe ukuthi uhlelo siligoqele la njengamanje simangase ukuthi uSibusiso simtholile kodwa ekumtholeni kwethu asiqedanga kahle because asikwazanga ukuthi sikhulume ushilo wathi usemgaqweni and ngiyazi ukuthi nani niyazi ukuthi akuvumelekile ukuthi ubambe ifone bekuthi usadeliver noma usadriver because akuvumelekile kodwa ke bathe bobawu2 bakhetha ukuthi baqhubeke bathandane noSibusiso ukuthi kuzokwenzakalani ekuhambeni kwesikhathi asazi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. Black Life TV.